Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bafethu nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibola khona le video. Igama lami usibonga ukwandandezi all no namhlanje ngiphethe insizwa la eniyithanda kakhulu bafethu umsebenzi wayo muhle ngendlela emangalisayo. Ngikubingelele ngiphinde ngomukele isicebe mfethu khona la kwiZwida Media TV. Hayi shela futhi ngibingelele ngibheka nababukeli emakhaya. Niyaphila hayi sikhona Mfethu sisemcimbini la wenza into eyisimanga mfethu bekungasakwazi nokuhambeka abantu bekuvalela njengamanje sisendaweni bafethu ecashile la cashise khona mfethu ngenxa ukuthi abantu bamjabulela ngendlela emangalisayo. Mfethu ungathini ngothando olungaka iqhamuka yonke lento? Bafethu konke nje nakimi kuyisimanga ngoba akusikho kwazi kwami kodwa nje ngiyabonga ngothando labantu abangikhombisa lona. Namhlanje sila ejozini abantu bangithakasele kakhulu kungokuqala ngiyaqala performance ejozini kuloko ngaba khona so ngiyacabanga ukuthi isazovela amanye amathuba siphinde futhi sihlangane nabantu ngendlela nje ke abangithakasele ngayo ngiyabonga kakhulu. Mfethu engibuza khona kuhlezi kunabantu abathi uyafudumeza kodwa ngimangele kakhulu ngendlela abantu abakujabulela ngayo. Ungathini ngalokho ngampela kuliqiniso? Phela ukufudumeza ngithi kwenza ukuthi kuphuma into eshisayo so manje ke ayikwazi ukubanda into ifudumeziwe so ke nje akunankinga nencane ngoba abantu bayajabula kakhulu mase sidlala ingoma so nje akusho lutho kahle kahle ngisho njalo nje. Mfethu ingoma mayikathi into nguyivela iphenduka umlilo yize noma isuke yaziwa wenza ngani mfethu yini imfihlo yakho ungathini ngomunye umuntu obukele yini imfihlo yakho? Ayi webhuti anginamfihlo kunje mhlambe ngathi nje umuntu engamele ngimbonge uNkulunkulu ngokuthi ke wawazi ungipha iphimbo nje elithandekayo abantu abalithandayo nanokuthi ke uqaphela nje into yokuhambisana nesikhathi ngoba abantu bamanje bathanda ukuthi manje wenze into ene vibe into ehambisana nesikhathi so manje ke ngicabanga ukuthi yikho kakhulu okungisiza nokungisebenzelayo nengisafoma futhi ukuthi ngisazoqhubeka ngikwenze ngoba bayasha abantu ukuthi bayakujabulela anginankinga. Mfethu siyabonga kakhulu for isikhathi sakho. Kunomuntu osekhaya owenza wona umculo lo wenzayo ufisayo ukufika kulezi ngokulo ungathini umlayezo wakho kuyena lo muntu? Kubalekile nje ukuthi ke kuba ukuthi ufisa nje mhlambe ke ikhono unalo ngoba okubaleka kakhulu ukuthi ube nekhono uma usunalo ikhono ebese uxhumana nabantu abanolwazi ngoba bathi indlela kuzoba phambili phinde futhi mabe usukwazile ukungena bese uba umuntu ke ozokwazi ukubekezela ngoba ziyasinetha sifike endimeni sayibamba kuze kube manje nje usibona nje so sicebe nje abaziwayo kwangekho lula kwakunzima zisinetha left and right namanje sakhala kodwa hayi akuzweli. Mfethu sesivala nje nawo umbuzo wami wokugcina hleze sinibona lapha noDumakahle nincwekisana ungathini unayo imbangi yini leni yenza noDumakahle? Uba uDumakahle kubazi asibonge. Ngiyabonga kakhulu mfethu for isikhathi sakho. Amen.